Namhlanje sikuphathele video yakhe ke uKhuzani nemkhuba yakhe lapho khona ke abantu bebuza ukuthi ke uyithathaphi uKhuzani lento ayenzayo. Kana kwethu ngiyakubingelela kuphi na kuphi. Lakufinyeka lo musa njalo manje ubingelela wena ke Mathindo wacebisa untombi zamshalazela kuze umshazala abadala zamqomo. Sahamba sani sikhombe plan ifice social na channel. Mntana umuntu onqumana ngomba kutshalwa razi. Kana kwethu ngoba usuku lokuqala ngicela usubscribe, ushare uphinde comment. Kanti ke ubuye ukhumbula ukuthi la ekhaya sikwamukela ngazange zifumele. Kana kwethu ngicela ukuthi usubscribe. Uma usubscribe ayikho yakhe hamba sikwenzele ukuthi ke kube nguwe uqala uthola notification uma ke sifaka ivideo. Siyafisa namhlanje ukuthi sihlakaze i-performance kaKhuzani lapho khona ke evule ushuni wakhe omnandi kanti futhi omnandi ngendlela engangabazeki into okuye kube nzima noma uthi uyayixeka ingabe isagxeke. Khuzani ke unengqondo yokuthi ke adlale i-backtrack ngendlela emangalisayo noma adlale u-live ngendlela emangalisayo bese ke enikeza abantu ithuba. Ngana wethu mina ngijabule kakhulu ngoshuni wakhe uKhuzani futhi ngithokozisa ukubona ke abaculi bamaskandi bekhula ngalendlela nabalandeli bekhombisa ukuyijabulela indlela abakhula ngayo. Mina ngana wethu angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa ke ngaphambi kokuba sidlulele ngaphandle kwalawo mbukiso ngicela ukuthi ke kube nguwe oqala subscribe share uphinde comment ukuze ke nangelinye ilanga uthole i-notification yendaba ezihamba phambili kuyona ke iGuruva TV.